Le nto mina, hey, akasenhle, akasenhle, ngisanlayela. Hey, umuntu angazabeletha kakhulu nje lelikhopha. Akasenhle, akasenhle, esikhathini sami. Ya, se-right. Kulabo amazwalala namhlanje ilaliswa kwengane. Sengaze ngihambe ngingambonile. Awu, me and you, baby, ngizokushada. Oh, good morning, my husband. Hey, good morning, love. How are you? I'm good. I hope you're good. Well, babe, today I'm gonna visit my mom. I'll come back early. Can I cook something delicious for you? Oh no, baby, khululeka. I'll do anything for you. Ungakhuphi namhlanje, ne? Oh, okay, Stana Sam. I wonder what that is. Eh, ngilale kahle ke today. Okay, hamba emsebenzini ungabaleki. Hello? Shaya. Alright. Hayi, uphindile. Akuyona indlela ukukhuluma nomuntu kade wamgcina leyo. Lalela la, malume. Uma ngabe ungazazi ufuna ukuthini mina, ngicela uphume kimi. Ngizwile ukuthi usuneyingane. So uyayazi lento usibonelo. Hayi. Shaya. Phindile. Phinde. Ah, man, shaya. Awubambe isandla sami sona sigcwele indandatho. Angifuna sihlale sendawonye njengamajuba, asitshakadule njengamathole. Hawu, uyazi baba, kuyangijabulisa amahlelo siphela esolweni. Sengathi singahlezi kunjalo sonke isikhathi. Ah, khululeka nkosikazi. Ohlezi kunjena nje. Ndodana, konke kuhamba kahle. Hayi, kuhamba kahle namhlanje. Hayi. We baba, usafuna ukuxoxa intombi yakhe lena ayisabayo. Hayi hayi, kodwa baba mlaleli ukuze uthi uzicabangani. Awubani sisi? Ngicabanga lana ukuthi kunganjani bengase ngizame ngitokanyana emsebenzini wakho khona ngizothola amasentshanyana noma ngizofana nabafana, yabo, khona into engibhajekiselayo encane. Hawu, ngizwa kahle-ke ndodana. Ngaso sonke lesikhathi kithi mhlawumbe ungizela ney'nto ey'nzima ezongiphatha kabi. Kodwa nje uma uzongithembisa-ke ndodana ukuthi uma usubona imali ngeke ucabange ukushiya isikole. Baba, ngeke ngiyeke esikoleni. Cha nje, ngiyakuthembisa, ngeke nje ngempela. Isikole into enkulu kabi kulezi nsuku. Kodwa bhutami, indaba vele ungamtsheli nombuso ukuthi uzizwa kanjani ngayo. Ha, okami ukuphapha, eish. Baba, ngeke ngithule. Khuluma nkosikazi, ngilalela. Bengicabanga ukuba senzele umphile umkhefu ngaphambi kokubashada. Yazi umbono ophusile loyo nkosikazi. Kodwa bengicela ukuthi sike sikukhulume uma sengibuya emsebenzini. Mhlawumbe ngizobe sengicabange kahle konke lokho. Kulungile nkosikazi. Ngizonibona. Mntanami, asambe ungazobeletha esikoleni. Wena ndodana, awuhambe uyongithembela laphayana e-ATM uVodacom bakho uyazongena. Okay, aunty. Kamani. Phuthuma uyalomba le ndodana Ungitransferele nami. Yonke ndodana. Lokeshi, wazobona ilokeshi. Ilokeshi, wazobona ilokeshi, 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 wazobona ilokeshi. Ilokeshi. Ya, ubhalele umsebenzi womkhizi. Ya, ngubhale wena. Ish, yazi mina ngikhohliwe. Ake sizongibhalisa. Imali kade ngisabhekisa ngizama ngathi nje angikhumbuli. Ish, yazi ngikhohlele ekhaya etafuleni mfethu. Yazi asambe seklasini sothando kwenombali besibhalisa. Ya mfethu, asithembe ukuthi uthando ubhale nokuthi madam kuyana ukuthi uzobhalisa zinelishi. Gijimele insimbi sizokhala yazi. Sengasho nje yimi ebengijabulisa kudala, ebengijabulisa ngisigcine sengikhala, kodwa Wathola kangaka lokho kwenze njani? No. Ngiyacabanga manje. Uma namhlanje ubhubhane. Nakhona kunzima ukuthi bese kuya ngasefundini. Hlala phela umngane wakho. Mhlawumbe ngase sikhulume lo Mr. Smith awuthole umsebenzi la ekhaya. Uhlala emzini yakhe. Ngiyathokozela ukubona leli bhubhane. You mind if I call you? Ngifonela lethuba manje sikhulume ngathi. Ngicela ungivakashela ntambama manje please. Ngizofika. Ish. I think it's time to go back to work. Please. Ungakhohlwa baba sithanda. Thandwa yini? Yebo friend, kunjani? Ngikhuluma nami indaba. Hey mngani, yazi angikho right. Can you imagine ufune umuntu ekade ngamgcina and I wasn't expecting ukuthi angifonele nje. Hayibo mngani, vele ubani lokuthukuthelisa kanjena vele? Can you imagine uMandla out of all people uMandla? Hey, Have you supposed to be here to talk with him because kade wamgcina? Mngani, think about what he has done to me. Mina, I really need to focus on my marriage. And Mngani, can I ask you something? Oh, anything for you, friend. Well, can you be my maid of honor? Oh wow, yes. All right, friend. Let's make it for now. Let's just go for celebration, right? All right, you can, yeah. Ngibambe, awungibambe baby, ngisongele duze kwakho, awungibambe mama, ngisongele duze kwakho, awungibambe mama, Indaba isibonele ithemba lami, isibonele ithemba lami, awukulezi ndaba, awungisibonele ithemba lami, awuvele ubone ithemba lami. Mama, okay. Sami, ukuzibone kodwa ukuthi ngide kanjani masithule kanjena. Hey, hayi bo sami hayi Bonayo kodwa unjani ugogo ekhaya? Yazi mbalami, urathi ugogo ngiyakufana. Uma nje yilokho nalokho kungani kumele sikulungise naye. Kodwa yho mina sengize ngafika la ukuthi ngizoyibonela wena mama. Sorry ngami. Hello? Isho ntwana. Hamba kanjani? Awushayise ngapha phela emoreni yazi into engifuna ukusiza ngayo kanjani. Akabe yini yekele ukuthi ngibizela wona but khuleka ngizobuyela kona lethu. Okay ntwana, ngicela ubuyele kumina. Hayi but ungakhathazeki futhi. Mhlawumbe ntambama kusasa uma ngibothuka ngiyakuthola ngizovela kuwena. Sharp. Eish, sana sana ngiyaxolisa mama yazi. Kodwa baby awusho vele vele ngizoba nini nje mina nawe. Kusasa ntambama. Baby yazi kusasa themba lami ngathi ngendlela yazi. Into engiyitholile eThekwini. Manje kangaka nini? Cha sona sami anginjalo. Ukuthi nje kusasa njengoba ngithola itoho nje kumele ukuthi ngiphuthume. Ayidona ungakhathazeki futhi ngobuya uma kuphela inyanga ngizongishiyela ukudla kanye nemali futhi engizophusha ngayo inyanga yonke. Okay, umanje namhlanje ntambama. Ah okay sona sami ngizowenza kanjalo-ke mina. Wena nje uzobona ngathi ngiqhamuka. Na. Balala lwaje la ngifunele ngiwashele neze. Hayi. Nawukazi na. Sami ithemba lami ize nami umoya uphuka isono sami udlile usibuka ngenhliziyo uphethe ukubuka sandla sami ithemba lami ize nami umoya uphuka isono sami udlile usibuka ngenhliziyo uphethe ukubuka sandla sami ithemba lami ize nami umoya uphuka isono sami udlile usibuka ngenhliziyo uphethe ukubuka sandla sami ithemba lami ize nami umoya uphuka ngenza izinto kahle ngoba bengiza Hayi bo bhuti, ngibukani? Usizo lwani lolo? Ngifuna ukugudisa into esindayo lapha endlini. Okay, asambeni kodwa sesuma ngikuhlala. Inhliziyo yami isephele bese ngigcine ngathi anginawe ngoba bengiphuma usulele bese ngiphuma ngishuda umnyango ngithi ngiyobona sekusile ngoba ubusuku ngisestradini ngifuna ozogcina inkomile mangimthola ngihambe naye ngiphinde ngimqwale edladleni nani bababili endlini phela nihlukene erumini ngisho lova babengitshela bethi ngakwenzela ifuthi ngithi ngeke ngawe ngimile kanti khona okusazongiluthi yazi inhliziyo idumile futhi umqondo udidekile ngale senze ngisenza ubuka ngamehlo umqondo. Buka sisi, kade ngaqala ukukuthanda, ngisacela ungiphe uthando lakho. Hayibo ini, hayibo anginaso mina leso sikhathi. Hayibo bhuti, wenzani? Lalela, akekho ozokusiza wena. Wena ngeke ushintshe wena mfethu. Bani futhi manje? Kodwa phela mfethu, sengisho ukuthi wena njalo nje uhlezi unalo jeke phambi kwakho. Khuluma uma unenkinga sikusize thina. Akukhona njengoba ucabanga. Kanje nawe usibona ukuthi angiphuzi utshwala. Ngishayela amahewu. Hayi, ozwakala. Engabe usekwenzeni uzo. Hayi mfethu. Kahle kahle lana mina mfethu angizile ngalokho la. Manje into engoyicela kuwena webafo, njengoba phela ngizoba nohambo liya le mfethu itho edolobheni. Ngithole khona itoho yabo. Manje bengicabanga ukuthi wena usale bese ungibhekele ugogo lapha endlini. Kanye nozama. Wenza isiqiniseko ngaso sonke isikhathi bese bahlezi be-right. Hayo, ngiyakuzwa mntanami. Ngizokwenza njengobusho. Hayi ngiyabonga mfethu, yabo wena. Ngowakithi zalo mfethu. Thembe wena. Eh mfethu yazi-ke uzambethe phela mfethu angimlande ntambama. Ayizobonana-ke mfethu. Hayi bo, vala umlomo bhuti, nazozongena impukane. Hawu, kahle bo. Baba sesiyini? Awu kahle bona, waza serious bo. Indaba ukalile nombuso. Nazi se ngicabanga lana hey la ngicabanga into zami. Nawo ufuna ucabanga lezi. Lela suka wena uhlale. Hawu mani. Hawu shengazi ngisho kanjeni. Hey nkosikazi. Yazi kade ngifonelwe uMandla lapha. UMandla ungitshela ukuthi akuwona umqondo omuhle ukuthi senzele uphindile umkhehlo. Bheda loyo uzoqhubeka umkhehlo ndodazi yami. Hayi bukhona kushaya amanzi phakathi kwamalume nosisi wemama. Yindaba efuna umusibeke. Ndodakazi. Ye uyahlanya lo ngamnaki umkhehlo uyaqhubeka. Hayibo futhi uyaqhubeka umkhehlo ndodazi yami. Nkosikazi, wangaka. Kwenze njani ubani okufonelayo? Ah yefana nomalume lokho. Hayi bo bhuti, yini kwenzakaleni? Khululekani. Umkhehlo uzoqhubeka mina wendodakazi yami. Angeke ngizwe ngayo sibani, ngisazokhuluma futhi naye. Hayibo uyabheda loyo uzoqhubeka umkhehlo ndodazi yami. Bathumela thina sobatshela everything babathumela thina sobatshela noma yini. Phela kumele ngiyibheke. Hayi kuyafana nje nokufunda naye. Cabanga namhlanje ngizamela umngane akho umsebenzi. Bani usho loyo uyamthemba nje kodwa? Isimo sakhe singenza ngimthembe ngiyamdabukela. Futhi namhlanje yethu uzohlala Hayi friend, nayi le moto athi ayiqhamuka samsuthi ibhasi lapho njalo. Uziphathe kahle la uyakhona ngoba angithandi ukulahlekelwa uwena futhi. Ungakhathazeki gogo. Mina ngizokuthinta kaningi osukwini. And nakusasa futhi ke lize liphele usuku ngatana. Sithandwa sami. Ngiyacela mama ukuthi uhlale nje wena ungibheke ugogo. Umnakekele njengoba ubusazohlezi unakekela mina. Wenza isiqiniseko ngaso sonke isikhathi ni-right futhi nawe gogo uphephile la khona. Hayi kodwa mzukulu wami ngiyaziqhenya ngawe. Khululeka Themba lami, sizohlala kahle sinogogo. Hamba uyozama imali khona uzojabulisa ugogo wakho. Ngiyabonga Themba lami. And ukuthi nginithanda kanjani? Nginithanda kakhulu. Ngothando oludlula lolu lwandle lolu sikakile eMzansi. And ngiyanithembisa ukuthi njalo mhla ka-25 mina ngizobuya ngize la ngizonithengela ukudla. Nginishiyele nemali futhi nizophusha ngayo inyanga yonke. Aseniyosala kahle-ke. Ngithanda kakhulu. Uhambe kahle mntana mntanami sobonana. Sibiyakho ungakhala. Uhambe kahle mntana mntanami. Still or go back to your memories ilele lapho impendulo inkunzi sematholeni sukele endulo ngikhumbule emuva. Because I'm not sure the secrets of the future lays to the Hayi bo sisemncane kwenze njani? Wabona ukuthi awukho right udliwa yini? Cabanga ukuthi kumele ujike noma ngikuthathe samsendlini ophuza amaphilisi uzoba right. Mhlali, awudlela naye mase usuqeda ukudla ukunika amaphilisi. Ubona ngazuthi uhlakaniphile mshana wami. Uzoba right, kuzoba mnandi futhi. Kodwa malume Mshana, buka la, kuzoba mnandi soyenza lento kahle ngingize ngikulimaze. Mshana, ngize ngikulimaze. Kuzoba mnandi. Number 9, number 5. I've got my niggas on the mission now. We smashing everything around. Maybe you can come and be the one who found. We are the best. I've got my niggas on the mission. We smashing everything around. Maybe you can come. Awu kwethu sisazana isikhathi eside. Hayi sobatana. Kiwaphi ngalapho? Hayi sishiye lapho baba kuseduze. Ah shona khosa mina. Hayi mfethu awutsho vele phela mina ungihambise kakhulu mfethu ngikhathele isikade ngiqalile ngihamba namhlanje. Hayi khululeka zalo kuseduze la siyakhona. Manje awusho awutshele mina. Unjani ugogo ekhaya? Hayi mfethu urathi ugogo ukuthi nami ngizama mfethu ukwenza impilo nje ekhaya ibe lula. Njengoba sekuwena usungizamile nje ngaleli torho engiyakulona. Ngoba bese ngizama nami ukuthi kube khona engifika nakho endlini engizokubeka nami etafuleni. Kunokuthi kuthulakale kanjani. Hayi kungcono zalo mekunjalo. Phela impilo vele kumele siphushe kanjalo. Ungabe usudependela kubazali kuphela. Ya mfethu hey, kwakhiwe khona la edolobheni mfowethu la uqashe ngakhona. Njengombona nje lapho isikhathi njalo. Sakhile phela lapho. Nkosikazi, awuphinde umfonele phela uSibari. Yazi kade ngimzama katholakali. Lokho ethi usendleleni nje angazi noma uyimvula. Ayibo baba, sekathi ivaliwe ifoni angimtholi manje. Awu iyabheda-ke lento eyenziwa uSibari. Awukuhambe uye kuphindile. Okay baba, ngizokwenza njalo njengokusho. Hayi okay nkosikazi. Yazi angazi kwenzakalani ngoMandla. Engathi kukhona nje ukushaya amanzi. Come in. Sorry sir. Now I'm here. This is Lobazi. Lo ebesikhuluma ngaye. Ngingakuthokozela ukuthi ube nengxoxo naye. Okay, no problem. Ungahlala mfowethu. Come to meet her. Without wasting any time, here we are dealing with paving basically. Okay sir. Ngiyabonga sengokungamukela kwakho la. Ah, don't mention it. Mlo will show you what to do and so you start tomorrow morning. Thank you sir. Thank you sir. I will come. Okay, no problem. Last but not least, you'll have to carry your ID and your bank statement. That's okay. All. Okay sir. I will see you tomorrow early in the morning. Okay, no problem. Ha. Utshelile mntana wathi uzowuthola umsebenzi. Ungenzele lukhulu mfowethu. Hayi. Ngiyabonga mfowethu ngengezele. Hayi asambe-ke manje singasebenzi ngizothola nokuphumula. Hayi uyazi ngikhathele futhi. Iyakhala isalukwazi sithi okuthukuthelisa umhlaba nami ngiyafisa ukwazi ngoba uthando ebafaneni bamanje alisabongwa sebesebenzisa igama lothando ukufeza iy'nkanuko zabo amantombazane sebewaphendula ibhola labo nakuke umkhuleko waso sithi sikhulekela le mphefumulo emngane esilahlekile nesihlukumezekile ngenxa yesandla samadoda sisodwa simile nakhuko kungisusile namhlanje bengisemtholampilo yami ikhuphukile ngisuswe ukuthi madumo. Hayibo, enhle. Ukhalelani? Ma. Ulimaze kanjani njengoba unegazi elingaka? Ngisacasukile make ekhaya. Sambeni, siza mina. Asizile abikwezomkhulu. Asizile abikwezomkhulu. Ngashe bafethu ngendlela eshisa ngayo namhlanje. Yazi udaba ikhala hlezi ngekho manje bazula njalo ngamazibala phakathi edrobheni. Hey mfethu, hey athi adluleni lapho. Hey bafethu, azi ngicabanga ukuya eThekwini mfethu ngiyothola umatoho mfethu. Hey. Kwamba wakusala kwesifiso nje. Hayi bo ngihlangana mina naloyo manje. Ade ngadlula lapho. Hayi wena ukude bana. Mina ngithandana noMusa manje. Ayikho into engisazoyikhulumela. Ngiyakukhuza Zama. Zama ngathole zishaphi? Ngampela mfethu wathula indaba mfethu ushonelwe lubanzini wathula nje. Igazi akukho kutheni ukuthi ngiyazicabangela nje. Ey mfethu. Hayi hayi ngeke mfana hayi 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 wena uyabheda mfethu. Yazini ngcono mfethu sithi shwi ngalana kaMdlamini mshana wami ziyawa namhlanje ntambama. Khona ngizokhipha le stress zeni nazo. Bathi sine stress? Hayi kahle-ke mfethu njalo wena ngiyazi uzovuma. Uyahamba? Kodwa Ngivele ngabona. Zama. Uthini siyami? Hayi mina bafethu angeke ngikwazi ukuhamba kumele ngisale nogogo kaLubanzi. Eyi. Wena mfethu awuboni labo bafundi labo ukuthi ujabule futhi yazi ukuthini? Sheshe ugogo usumgoqa. Ayikho inkinga mesizosheshe sibuye. Ngampela mfethu sosheshe sibuye. Ngampela mfethu zama kuzoba mnandi nje laphana nje kuzoba mnandi khululeka usobuya early. Yazi ukuthini? Zama sambe khona sizolungisa yabo. Ngampela siyabona nge-drink. Siyabona nge-6 maka. Yizo lezo. Ngiyabeka. Anti, kanti umama ufika nini ezongivakashela? Khululeka mntanami, uzofika uma wakho. Inkinga nje usabanjwe umsebenzi. Hawu anti, kanti umama uhlala kuphi? Khona nje uya Uyakuthanda uma wakho mntanami. Amahle. Ngicela uhambe uyothatha iDanone namakhekhe ngale uhambe uyodlala ngifuna ukwenza into esizoyidla. Ayikhululeka anti. Hey, kabe ngizothini ku-Amahle? Ngoba uma ngimtshela le nto uzovele angifune nobaba wakhe. Okungcono uma ngingafonela uSamkile. Sawubona ndodakazi. Nginenkinga la. Yebo, u-Amahle ungifuna uma wakhe. Manje angazi ukuthi ngenze njani. Ngiyasola kodwa engazuthi kunomuntu omfunza umkhuba omubi ngoba ubengayenzi lento. Kulungile ndodakazi, sengizobona ngawe. Bafana bamisondelani nonke nje Ngenbuki kanjani Thina sinike inkambeni esithi ngizoqinisa ukwenza bafana yazi sinike inkambeni esithi ngizoqinisa Hayi bo. Kanti kwenzakalani ngale ngane? Uyazi kulezi nsuku ubuya ngesikhathi esithandwa yiyona. Hayi bo, iy'ngane zanamhlanje. Ubani lowo ngalesikhathi? Mina bokho uMadlaki. Umkalolo kalala ikawuthula ubanzi. Kwenze njani wangihlasela ebusuku kanje? Hayi gogo bengithunya umzukulu wakho ulubanzi bethe angizokubheka gogo ngakwenzela itiye. Ungangenzela mntanami. Awukaze uhlangane noZama. Cha gogo angaze ngimbone. Cha gogo bengizokwenza isiqinisekiso sokuthi uright. Umzukulu wakhe bethe angizokubheka. Hayi bo. Kanti kwenzakalani ngale ngane? Lalitiye lakho gogo. Ngiyabonga mntanami. Mzukulu wami, ngikhathele. Cabanga ukuthi ngingangcono ngiyolala. Hawu, kade nginoka. Maduma. Maduma. Yeheni bo sizani. Maduma. Maduma. Sizani bo. Mama, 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 mama. Angikaze ngakubona ukuphila kunjena. Love you, mama. Hey babe, good morning. Ulale kahle? Good morning. Ngiyaphila wena unjani? I'm good babe. Yazi ukuthi ngi-busy kanjani serious kanjani ngizokubona late ngizobuya late namhlanje. Okay, ayikho inkinga nami ngiyahamba namhlanje because ngiyakhehla kusasa. Oh babe, ngizokubona late-ke ne ungakhohlwa ngikuthanda ne. Okay, love you more. I love you more than food ne. Hello? Yes, Vienna? Oh, okay, ayikho inkinga. Ungafika ekhaya because vele namhlanje ngiyahamba emqashweni. Yes. Okay, ayikho inkinga. Bye. Akekho fana nawe, love Solami, baby. Akekho fana nawe, love I can't wait to sathula umshado kuze mina ngithole ismile sakho. I can't wait to sathula umshado bese mina ngithole ismile sakho. I can't wait to sathula umshado kuze mina ngithole ismile sakho. I can't wait to sathula umshado bese mina ngithole ismile sakho. I can't wait to sathula. Ama-tax abeyinkinga phela. Khululeka, Sithando sami, sonke sonke kanjena nje mfisa uze kumina eplazini. Bona-ke mina indawo injani. Hawu kahle babe, ungakhulumi kanjalo. Nkosi yami wathi phinde ngoba mina ngikuthanda. Awukanti kini bangasabona. Abona babe wami ekhaya kunento ekhona bo manje ingakho icela ungivakashele. Oh, ngiyafisa nawe ukuthi ube khona. Okay babe, abayikho inkinga. Ngijabula ukuzwa lokho sithando sami. Yazi kunento engiphethe encane la ngifuna ukujoyinisa manje. Yini leyo? Mina ncane nje ngifuna ukuthi ngathi wena Hawu, kwaze kwakuhle. Ngifuna ukuthi sihambe sisona ukuthi amanzi yakho futhi dlala. Ayi dankie mdali, ayi wena ngifike ekugcineni. Eh, awubambe isandla sami sona sigcwele indandatho. Eh, angifuni sindawonye njengamajuba. Eh, asishakadule njengamathole. Angifuni sinalise ndawonye. Ngiyacela ukuthi la ngaphandle. Eyi ziyabheda bafo. Mnganami. Uthi unawo nje kodwa intombi. Ikhona phela naye iwumuntu. Ngeke ihlezi semhlaba inedingo bese nawe kumele iqikelele ngaso sonke isikhathi. Uyazenza. Hey mame, uphi nje kumanje? Wena kumelanga uthathe le ngane yakwaSangweni. Hayi mfethu bakuthi usho lokhu abakubiza uMandisi. Hayi vele ukhohlwe mwana mina ukhona mfethu wami uzami. Phela futhi leyangane mina ngijolele. Eh mfethu uNkulunkulu wami wasemhlabeni lokho. Ngane leyana bese bivumile apha. Hello? Ya, mfethu yena. Kanjani mfethu? Mfethu kanjani? Yini? Usekwalile yini futhi uzama? Noma ujabuliswa yilotho loyiwinile? Lutho mfethu. Cabanga. Ugogo kuthiwa bethu ushonile. And bamdlwengulile makade lapho bambulala. And kuyaphoqa namhlanje kumele ngibuyele ekhaya. Hayi ngeke, banesibindi abantu. Hayi, ngicela uyicabange kahle ke lento kaMandisi mngane wami. Sasele ukhohlwe loyo. Kanjani usho-ke sisi, kunjani nje kuhlala emqashweni? Hey, ayikho phela into engizoyenza ngaletho msebenzi la kona kunzima. Ayikho kodwa into ezonzima. Kodwa sisi wami usuyazi ukukhuluma buhlungu kanje. Manje cha ukuthi siyabhora ekhaya ukuthi umsebenzi isikhathi eside. Ayi kona kuningi okwenzakala emsebenzini kodwa hayi phela ngikho lapho. Baba noma ngingakhuluma nani private. Qoqo. Ngena. Awu abantu bafika sesodla. Usiyami. Sanibona. Savakashelwa yinini? Akwenze njani? Baba besilethe umzukulu wakho. Angizwanga. Umzukulu wami. Ukwabani lo mzukulu? Lungisani. Londi. Baba, baba. Phindile. Phindile. Hayibo. Hey. Angizwanga. Phindile. Ngizochaza baba. Hey hey, yini ozoyichaza? Ngoba sesikwenzela kona usenza kanje? Siyabonga ke ntombazane. Lungisani, Londi. Sacala isidedela. Okay baba. Yey yey yey, ayokubhibhidla. Tshela thina ubani iswele ngani? Bengazi ukuthi ngizonitshela kanjani. Futhi wena ma bengazi ukuthi uzomphikela ubhuti wakho. UMandla wangidlwengula. Ingane leli yakhe. Wathi uma ngabe ngisho uzongibulala avale nezimfanelo zami zasesikoleni. Hey ngaye ngaphila kabuhlungu. Hey. Yabo nkosikazi uMandla lo. Ngizombamba ngimdedele ngezami izandla. Ndodakazi. Yebo. Ngiyaxolisa ngokuthi ngingabi khona yonke leminyaka eduze kwakho. Konke lokho kwenzakala ubunzima obudlule kubona bengingekho mina. Cela ungixolele. Kusuka namhlanje ngizokwazi ukuthi ngikunakekele. Kodwa uMandla lo hayi usazokhomba ukuzolotshana. Siyami, leso sikhohlwa kanje. Ngathi ngashonile angasibanje ngoba siyonile ingane yami. Wenondi. Baba. Awungane nomzukulu lapha. Awusho-ke mntanami, ubani igama? Ngu-Amahle mkhulu. Akuzwa-ke mzukulu. Ugogo wakho-ke lo. Mase kuthi lo uma wakho-ke. Uyezwa? Yebo mkhulu. Mama. Mama ubukade ukhalelani? Mama ngicela uzame namhlanje ukukhuluma noSibonelo. Ngoba ngicabanga ukuthi umkhize senze omunye umsebenzi. Asizile kabi kwezomculo. Asizile kabi kwezomculo. Oyilaphana mfethu. Sikhome khona. Yes wena. Wisho sofika udalele emagcekeni ekhaya ngoba nakho ngingekho mina. Eshaya lento ntwana. Yebo mfethu. Le ntwana shaya lo muntu. Yebo mfethu ngiyazi lento enikhuluma ngayo please bafethu ngiyacela ngiyazi lento enikhuluma ngayo. Ungafika uyidalele ekhaya. Ufike uraphela ugogo endlini. Uyitshela ukuthi kuzophela kanjani. Mfana ufike ekugcineni ma. Sakha. Ukuthi uhlakaniphile eshoda ngomshanakho uphindile konakala mandla akho uhloniphekile bathi umbethe esikhumbathile isuka khona obaqedile ayingizwela ugokumaduma bamkhilimba RIP magogo mzukulu wakho ngicela ungibheke ngiyakudinga nozama sewangilahla wangishiya ngingedwa namanje ungisamthanda. Kubuhlungu mangikhumbula ngakwenza kuwe noma sekwadlula kwaba umsuka womkhuba njengamanje angisena nembezo wesifazane ngimbambe memeza nukubeze bese ngiyaqeda ngaye angithi mina angisakhathalele kuthenjwa ngangikuthanda ngempela inkinga ngangisaba ukukutshela ingakho ngabona kungcono ukuthi ngenze ngale ndlela manje kusuka kusalaleki ngoba wena uyangifikela ngifisa ukuphinde emuva kodwa it doesn't matter ngoba Sidla silaza sidla fumuka Nakini sesifikile Sithi cha asinakuphumula Sibhubhisile Sidla silaza sidla fumuka Nakini sesifikile Khohlakala iphimo lengabamba nomba sakhipha isibhamu simsezilule ngiyahlohla ngi-aime emadodeni inhliziyo ngayikobra ibhulet esifubeni khona sizokopha uhlukumeza isifazane kuzohle ntontota. We are still fighting against danger-based violence. Ngisho kwimbewu basebephathela violence, and in this case mandla kuhlupha nge-red cake velvet. Uphinde wakuphinda nakuphindile bakubambile ukuqimbile akusekho ukuphika omenze khona umenzileke wasukhetha ukuthatha impilo waye ungavelanga umshiyi salukwazi esidala kuyafana imali komdala komncane isono kozela inkosana.